lalela ngitshela. Uyabona once wamukela uJesu, umndeni usuke ukuvukele kungathi kunabantu laba baxoshwa emakhaya bahlala angazi kuphi kamfundisi. Inkinga isekutheni bamukela nikhona abazalwane. Iyalwiswa into yesinqumo. Uyabantu ucabanga kaningi njengamajeje ucabanga kaningi kade eqalile ukushunyayelwa lokusuka ngomsombuluko kuyashunyayelwa and uyayizwa leshunyayelwayo. Alibanga igama inkinga ukuthi uthathe isinqumo. Sakushunyayelwe bazalwana asekho nesidingo sokuthi sinoshumaye wena okwakho ukuthatha isinqumo. Ithi uyahlala. Imanga ngikutshela. Uyayibala yomkipito. Ayikho into emnandi njengomkipito. Ngokuza kuthini? Sikipita. Sakipita. Hek. Hayi nikhona abazalwane. Siyesakipita. Ayikho into emnandi njengomkipito. Into ke ehlupha emkipitweni ukuthi awazi ukuthi vele lo hleli naye lalela wowakho. Iman vele lo hleli naye wowakho. Into ukuthi akuyena wakho ngokaNkulunkulu nobungcwele. Kodwa yena wowakho. Abangizwa. Once wathatha isinqumo uyobona lapho ukuthi indeed ungowami. Ngiyangizwa lapho. Uyabona nje lapho ukuthi ngempela kanti lo muntu owami. Once wathi make ngenxa yokuthi sengahlukanisile akasithi ngozololo. Uyombona ogijima azabe mfushane. Angiphathi kona njengoba impilo seniyazi nje. Akunzima ukuhlukana nomuntu ukipite naye. Akunzima ukuhlala nomuntu ukipite naye. Akunzima ukuhlukana nomuntu ukipite naye. Inzima yonke thatha isinqumo. Lento inzima yonke vele. Njengoba kunzima kula madoda vele kunzima. Khona bazalwane lento vele inzima bafowethu. Hallelujah. Hallelujah. Inzima. Isinqumo kuphela. Jesus. Hallelujah. Bathi uma sisuka sizofa. Uma siya phambili ake sibone ukuthi asizofa na. Ayi ngiyayithanda ke lokho. Ake sibone bapha abantu la endlini abazothi at least ake ngithaye ukuthi uma ngisuka la khona asizofa na. Hallelujah. Jesus. Abantu abazothatha isinqumo. Hallelujah. Lalela. Lamadoda from birth lawa u4 ayebekelwe icebo likaNkulunkulu lawa u4 lalela wena ungazi ukuthi useyinkinga nenkulu kanti lezo inkinga zizoveza icebo. Hallelujah. Hallelujah. Oh my Jesus. Ufunde nabantu. Uyazi physical science. Uyazi nikhona abazalwane. Ufunde nabantu baphatha ufaith. Hallelujah. Usibuza ukuthi kanjani hayi khona icebe kufanele livezwe kuwe ngawe. Hallelujah. Andike alivinjwe. Masingalikhulekela impeni lakho babudlovu. Ufaile sesilikhulekela. Hallelujah. Oh licebo okufanele livezwe ngawe kuwe.